Mzala wami khamba kahle kodwa. Unequivocal mzala. Ayi nakho suqalile ngalesingisi sakho wemzala. Cha wemzala wami nginombuzo lana ukuthi kanti nina amaphoyisa sestation akaMashu alilibuki inuzalo nahlule ukubamba igebengu ezisobala nje. Kunjalo mzala. Namhlanje ke ngithatha isinqumo sokuthi mzala ngikutshele zonke igebengu. Igebengu ezikhona lapha kaMashu ozalweni. Ukabisile faka nejele. Unkunzi faka nejele. Kahle nje bophani lonke uzala igebengu zonke ezicwele lapha. Asikho ke isidingo sokuba crestfallen, asikho futhi isidingo sokuba neexasperation, futhi asikho isidingo sokuba perturbed. Mzala shiya phansi indawo yamaphethe la lo ukhuluma ngawo. Mina ngisiza nina la ngoba niyahluleka ukubamba igebengu ngikhuluma ingise ezinkulu ezingaka kodwa nihlule onkunzi lapha kuzalo. Ngiyakwazi wena ufana nobomncane uqolo liyavuma. Ama-habitudinous behavior wayeke. Cha mzala ngisiza nina la ngoba phela shothi nina uzala nilibuki. Nehlulwa yini ukubamba igebengu ngesizibonayo thina. Nifike nidlala uzalo njike ningalibuki nagijima niyobuka izibaya. Nangu nihlule ukubamba igebengu esizibonayo sonke masibuka uzalo. Mina ngithi nje unprecedentedly asibhekiseni kophezulu sikhulekeni sonke simultaneously izodlula lento. Wizwani madoda iphoyisa elinjani ehlule ukubamba igebengu lize lithi akukhuleke ukuthandaze kubhekisa kophezulu lihlule ukubamba igebengu ukuthi namdlalo ubuzala utshwala mhlawumbe uphuzile nje la khona ugologo nje Akuwona ugologo manje. hayi kulungile mzala kulungile bengithi mina ngisiza wena mhlawumbe kuzothwa nepromotion ungaloku udlala omondli lapha bakubuyisela esikhundleni uphinde ube ukapteni. Hayi ngiyabonga mzala. Saqhubeka nokulala noma phela umuntu eselale kakhulu sengingena nayi phantasmagoria hayi sengibona imineji phela. Hayi kulungile mzala.